Lezi ke izindaba ze1KZN TV ifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili usuna namhlanje. Ubekweko yokugcina wabulawa kwaMbonambi kuvala umgwaqo ngenxa yeqhwa eKokstad kanti isichotho shiye kukhalwa ehluhluwe. Umndeni wentombazanyana eneminyaka engama-22 ubudala okutholakala ke isidumbu sayo sidindilizile silimele ngasenhlafunweni phakathi nemizi ezonza ku 8 kwaMbonambi kwesakamthethwa enyakatho nelikaMthaniya uthi ke ufuna ubulungiswa ngesikhathi ke kuqhubeka inkonzo lomncwabo namuhla lo mndeni uthi ufuna umthetho wenza ubulungiswa umsola jeze yize noma lokho kungeke kushintshe ukuthi ingane yabo ayisekho. Ubekwe endlini yakhe yokugcina namuhla uLondi Mthetho wasezonza kwesakamthethwa. uLondi kwatholakala isidumbu sakhe sidindelizile emgwaqweni elimele kabi ngesonto ledlule. Umndeni uthi namanje ke kusenzima ukuthi wamkele okwenzekile njengoyisizathu sokubulawa kwakhe bengasazi. Wafona omunye ubhuti esifonela ekseni esivusa ekseni wathi asihambeni sela okwenzeke khona ingozi. Masifika khona samficelele eseshonile enenxeba angazi noma lokugwazwa noma elani. Sikuthole eselayo yohlinzwa khona sesithola ukuthi umgwazile washona. Umuntu owenze leso senzo ubese boshwa ke usavalelwe ngamaphoyisa angazi noma uzophuma noma esethule kwaba buhlungu kakhulu ukuhamba kwakhe ngoba ubesemncane bena 22 years saphatheka kabi kakhulu. Lo mndeni ubungazi ke ukuthi kuzothathana uhlanganise nani ukuze ke ulungiselele umncwabo. Babonge kakhulu ukungenelela kwamasipala waseMfolozi. Usizo ebesilitholile silithole kumasipala ngoba besingazi sizothathana uhlanganise nani. Wasiza ubaba uBhengu ngokusenzela konke ngisho namakhaza nozodliwa abantu abazosifihlisa yonke into nje indleko zonke uyithathe zonke ubaba uBhengu. Siyabonga kakhulu kuyena ukuthi asisize ngalokho ngoba bingekho into besingayenza. Abangani baLondi bathi ke uhamba kwakhe kuzoshiya ke isikhala esikhulu engeke sivalwe umuntu. Angizokucamba manga phambi kwaNkulunkulu behlupha sobabili sikhokhoba la egcekeni senza yonke into imsangano nje sibuya siguqe ngamadolo sithi mama siyaxolisa yabo ya yena ungishiye nesikhala esikhulu umzala wami ungishiye nesikhala esikhulu dadewethu because yonke into la endaweni besibonakala sibabili esiyenzayo. Ekunye engingakusho ukuthi mzala wami ungifundise isifundo ukuthi ngingaveli ngiqome noma ubani ngingamazi yabo noma ubani yabo. Ngifuna ungishiye nesifundo ungishiye nje nokuningi enhlizweni yami. Umasipala waseMfolozi uthi ke usenhlelweni zokulisana nalesi sihlava sokubulawa kwabantu besifazane nezingane. uMakhunga uthi ke ziyakhathaza lezi igameko njengoba zibonakala zanda kakhulu kule ndawo. Sila umhlonishwa uMeya uNgcolosi nomkhandlu wakhe ukwazile uba asondele ekhaya ulekelele ngakho konke nje ukufihleka komntwana kuze ijoka lingathwaleki kakhulu emndenini. Kusuka manje ukuya phambili sinomsebenzi omkhulu njengomasipala namakhansela njengohulumeni ukukhuluma nawo wonke umuntu wakule ndawo abantu besilisa kakhulu abanamandla nezikhwepho ukubulala laba ababathandayo. Sikhulume nabantu besifazane ukuthi silibuyisa kanjani uthando kubantu. Ngaleso sikhathi ke siyobe siholwa abefundisi bakule ndawo zonke izinhlaka zomphakathi ezikhona. Ilokho esikufisa kakhulu ukubambisana okuhle kusola manje ukuya phambili. Siyazwena kakhulu nomndeni ngalesi simo. Bathale kanzima abashayeli abasebenzisa umgwaqo N2 phakathi kweKokstad kanye noMzimkhulu ngesikhathi bevinja iqhwa ebeligcweleke umgwaqo. Umnyango wezokuthutha esifundazweni uthi ke uxwayisa laba abathanda ukulandela iqhwa phecelezi ama-snow catchers ukuthi ke bangalokuthi basondele ku-N2 uma ke udlula endleleni ebheke eKokstad njengoba ke kuyingozi. Bathwale kanzima abashayeli abasebenzisa umgwaqo N2 uma usuke ePortshepstone ubheke eKokstad njengoba kuneqhwa elivale umgwaqo. Umnyango wezokuthutha esifundazweni uxwayisa laba abazifelayo ngeqhwa nabathanda ukulandela lapho lingakhona ukuthi bangalokuthi basondele ku-N2 uma udlula ingeli. Kuzofanele ukuthi bagweme ukuhamba emgwaqeni u-N2 lapha ngaseKokstad nangasePortshepstone emva kokuthi kube nokukhitheka kweqhwa. Ungqongqoshe ke useveze ukuthi ke i-team esebenza kakhulu kuyimisela
kuyikhandla ithimba la Road Traffic Inspectorate seluvalile umgwaqo N2 lapha ngaseKokstad nangasePortshepstone. Uphinde wakuveza futhi ukuthi ke umgwaqo R603 ubheka lapha eTacoma kuya kwiReed usuvaliwe, kanti ke ubese exwayisa labo abahamba belandela isnow, ama-snow chasers kanye nje nabashayeli abahlukahlukene ukuthi fanele benze isiqinisekiso sokuthi abasondeli ku-N2 lapha ngaseKokstad. Eqhuba uthi kubalekile ukuthi kunqandwe ingozi ingakenzeki kunokuzifaka engozini sewazi. Kubalekile ukuthi kunqandwe ingozi kunokuthi kube khona ingozi bese kuba khona ke inhlelo zokuthi kusizwe labo asebeyifaka engozini bebebazi. Ungqongqoshe ke uphinde wamemezela ukuthi kuneyinhlelo zokuqinisekisa ukuthi ke iqhwa isnow siyasuswa emgwaqweni. Kushaya isikhathi sokuthi siye emoyeni, amathimba ezinhlekelele ebambisene nomasipala besebenza kanzima ukususa iqhwa emgwaqweni. Kukhona ithimba elisebenza kakhulu kuyikhandla la ka-RTL lisebenzisana nomasipala abahlukene lapha ku-N2 Kokstad Portshepstone, u-N3 phakathi kwe-Harrismith ne-Tugela Toll, lapha ku-R617 phakathi kaKokstad ne-Underberg, ingeli lapha ku-N3 Moy River nakweminye imigwaqo nje ehlukahlukene. Bese veza futhi ukuthi ke kukhona ama-graders, ama-motor graders kanye no-driver abaqeqeshiwe abami ngomumo uqinisekisa ukuthi ke iqhwa liyakhishwa emgwaqweni lingaze libe liningi libe u30 cm. Ukhulumela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdaba esifundazweni uthi njengoba kusaqhubeka iziphepho ezindaweni eziningi kulesifundazwe, amathimba ezinhlekelele azoqhubeka nokuqapha isimo, kanjalo banxusa nabashayeli baqaphele emgaqweni. Umoya onamandla usudale umonakalo omkhulu kuzifunda ezahlukile zomasipala. Lo moya uwise izihlahla waphazamisa ukusebenza kwemigwaqo. Umphakathi uyanxusa ulandele yonke imiyalelo ekhishwa iminyango kahulumeni uqinisekisa ukuphepha. Ungqongqoshe womnyango kaKhokta umfundisi Thulasizwe Buthelezi uxwayisa izakhamuzi ngalesi simo sezulu esiqhubekayo esifundazweni sonke. Abazali kanye nothisha bayanxuswa ukuba baqinisekise ukuthi abafundi basebenzisa imigwaqo efanele, kakhulukazi ezindaweni ezihlaselwe lesi simo sezulu. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseSayid. Isichotho besihambisana nomoya onamandla sishiyeke imindeni eminingi lele ngaphandle ingenayo indawo yokufihla ikhanda kwanibele ehluhluwe. Ikhanselela kuWard 4 Sibusiso Simelane uthi ke mkhulu umonakalo odaleke yisichotho, kanti ufisa yonke ke iminyango ethintekayo isondele ukuze ke umphakathi usizakale ngokusheshsha. Umphakathi wakwanibele ehluhluwe ube ngezinye ke zezindawo KwaZulu-Natal ezihlaselwe ngesishingishane sesichotho izolo ebusuku. Uthi uyafisa ukuba uthole usizo ngokusheshsha ngoba unayo indawo yokufihla ikhanda. Kuvele kwaqhamuka nje umoya omkhulu ohambisana nama-ice isichotho, so washaya amawindi endlini yangenhla, endlini yomxhaso, kwavele kwasuka nje i-roof kwekamera le-1 wayophoseka ngale. Isimo sezulu esingesihle sihlasele kusona sonke isifundazwe KwaZulu-Natal. Ungqongqoshe zokubusa ngibambisana noholi bomdaba esifundazweni umfundisi Thulasizwe Buthelezi uthi umnyango uzosebenzisana ke nomasipala ukuqapha isimo. Ukuphendula nokubhekana nenhlekelele kudinga ukuthi kubanjiswane phakathi kweminyango kahulumeni efana njengomnyango wezokuthutha, umnyango wokuhlaliswa kwabantu, umnyango wakwaKhokta kanye nomasipala ukuze abantu bakithi baphephe. Siyajabula ukubika ukuthi kuze kube manje akekho umuntu osalahlekelwe impilo yakhe ngenxa yesimo sezulu esisibonayo sonke ukuthi asihle. Isichotho besihambisana nomoya obuvunguza ngamandla sicikele phansi ke imizi eminingi kule ndawo kanye nempahla. Omunye isakhamuzi esikhahlamezekile kule ndawo uthi konakela ifurniture yakhe kanye nokudla. Lokusile nje asikakahle ngenxa yokuthi ukudla kumoshakele vele kugcwele ice, asazi ukuthi sizoyenza njani. Impuphu vele sivele ngayichitha ngoba ayikho into bengizoyenza nami ngoba igcwele nje ice. Asasacela ukuthi umphakathi sisacela nje usizo nithi nisize kakhulu ngendawo yokulala
asinayo indawo yokulala nendawo nokudla kokudla asasodla njengamanje. Ubuholi bomphakathi kanye nabezinhlekelele baqalela ukuhambela kwimizi ekhahlamezekile ukuhlonza umonakalo. Ikhansela lendawo uSibusiso Simelane uthi basahlonza umonakalo owenzakalile kanti ke bafisa kubeke umnyango kahulumeni ethintekayo ingenelele ukuze ke umphakathi usizakale ngokusheshsha. Mhlawumbe umuntu enganxusa nje ukuthi ke i-department ethintekayo noma ama-department athintekayo ekwazi esondele eduze abantu bakithi bekwazi ukuthi besheshe betholakale ukuthi ke usizo belithole ngoba ngampela njengoba ngikhuluma nawe nje khona abantu abangazi ukuthi intambama bazolalaphi. Induna yendawo Sipho Mdluli uthi kuyamkhathaza ukubonakala indawo ehlaselwa isichotho ngoba ngokujwayelekile kuye kubeke izindawo ezihlonzwa njengalungele ukuba ke kwakhiwe kuzona. Emphakathini indawo esakhe kuyo inhle futhi kasijwayelanga ukufelelwa yilesimo kodwa lesimo esifelile kulokhu kube isimo nje esinzima. Yiso ke nathi sisithusile ukuthi ngoba uma ubheka indawo yethu ngendlela enhle ngayo ayinayo indawo ongathi inobungozi kodwa lesimo sifikile ke saseshiya sinalenkinga esinayo. Ngesikhathi kuhlasela lesi sichotho akubikwa ngamuntu ke oshonile. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu ehluhluwe kwaNibela. Kusolwa ke oyihlobo kubulawa ngehluko kwesifazane umndeni okaGcabashe emaqonqo Mgungundlovu uthi kuyasidlula isithombe sokubulawa kwendodakazi yawo okubikwa ukuthi ke ishawe ngesando yaze yashona. Lo mndeni ke uthi usolo ukuthi ke iqale yadlengula ngaphambi kokuba ke ibulawe. Lesi sigameko senzeke bude buduze nasekhaya likaMufi kanti ke umsolwa ungumuntu okuthiwa ke uyihlobo. Ziyakhula izibalo zabesifazane nezingane abayizisulu zokudlungula nokubulawa. Njengoba uNompilo uGcabashe wasemaqonqo ebulewe ngokusolwa ukuthi isihlobo sakhe ubaba kaMufi uyanaba kulolu daba. Ubehamba nentombazane yaka kaGumede umakoti kaGumede nalo mfana kaGumede mabehamba beza neno besuka emngcwabeni bese kuthi lo angathi hayi usejika uphinde emuva khona mphothumayo wasethi akahambisana nomunye umfana ke okuyona umenzakalisa imkhuba le waka Maphumulo omthatha njengomhlobo wakhe ukuthi umhlobo wakhe bangahambisana ke adluleke ezekhaya kanti sezomngenisa kuyena la ihlala khona lapho mayihlala khona la ifike menzakalisa khona. uGcabashe uthi basola ukuthi uMufi udlenguliwe ngaphambi kokubulawa. Umrephile wambulala indlela ekutholakala ngayo ukuthi ukusho ukuthi nje engathi iqale kwaliyo ba engavumi ukwenza lokho kwaliyo waze wagcina ngokumnqoba ngathi umshaye ngesando kwegcineni. Kanti uthi isinzima lesimo esinzima kakhulu njengoba namanje ngisafile lokhu sile kusukela izola ngakaze ngidla kudle kulutho. uGcabashe uthi ufisa isigwebo sentambo kumsolwa ukube kuyenzeka akwasenzeki manje umuntu wayinikeza intamba ayobulawa naye. Yeah. Umsolwa kubikwa ukuthi kade kwasa kukhalwa ngaye. Empela nje baningi abantu abakhala lapha esho komsunduzo bathi ubesebaqedile abantu usebenzisa lo mqondo ukuthi uyini leli gama kuthiwa yini inkabi phethe umkabi wakwasho futhi sila umsunduze ehholo wathi bathi ngiyinkabi bese kuthiwa angiyobulala kuthiwa ngiyobulala inkosi ngithengiwe esho kugcwele abantu emhlanganweni. Yeah. Ikhansela lithi khona imizamo yenziwayo ukulwa nalesihlava. Sifisa ukudlulisa ukudabuka okukhulu ngesigameko esenzekile kuyisonto kuzosaka kubo umsombuluko. Sivuke ngendaba ezibhlungu zokushona nokulinyazwa nokuhlukunyezwa kukantombazane lo wakhona kaGcabashe. Kule weekend nje esiphuma kuyona kade kumhla ka 7 besikade sine awareness ebikade ihlelwe yiCPF ngenxa yazo lezi igameko. Izindabeni ze1 KZN TV nguwo Ayanda Dube ngisemaqonqo. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu.
Asikwamukele mbukeli ubukele zona ke indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokana kuyizona ehamba phambili usuna namhlanje. Ubekweko yokugcina wabulawa kwaMbonambi kuvala umgwaqo ngenxa yeqhwa eKokstad kanti isichotho shiye kukhalwa ehluhluwe. Bakhaleke ngokugqilaza kwezingane umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal abezinkulisa labake babhikishe ngaphandle kweICC eThekwini nalapho ke bekusengethwe khona inqungquthela lomnyango iG20 indaba nalapho bebezoveza khona ukuthi ke imfundo yezingane imile kulezi izikole njengoba ke izimali zezidingo zingafiki kanti nothisha kabaholile. Kuphoqe ukuba kubizwe abakwazidlodlo ukulawula idlanzana labezinkulisa abebebhekisha ngaphandle kwendawo ebisingethe iG20 indaba yomnyango wezemfundo esifundazweni abebanjelwe eICC eThekwini. Uminister waka education usinike u24 per child per day. I-Department of Education in KZN ithi yona izosinika u18.95 per day. So sifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani ngaleyo mali difference. Okunye ama-subsidy awangeni ngesikhathi esifanele. I-SLA to service level agreement esiyisayina nabo ithi ama-payments awangene on the 15th of every month. Now it's been years silwa lento ever since sasuka social development asikake sikuthole ukuphumula ku-education department. Okungangeni kweyimali ngesikhathi nokuncishiswa kweyimali kulimaza ingane ecrash. Ukudla asikwazi ukuthenga, asikwazi ukukhokhela abasebenzi, kunabasebenzi esekuphele 4 months bangakhokhelwa. Imali ehola abasebenzi ema-crash ebizwa i-stipend is less than i-minimum wage. Yet umsebenzi abawenzayo umsebenzi omkhulu ukusiza ingane yomnyama ema-crash. Laba babhekisha nje imbhikisho efuzele ivele isabalele isifundazwe sonke kusukela ngenyanga eyedlule kuzokhumbuleka ukuthi izinkulisa ngokomthetho ibhela bill esanda kusayindwa umengameli wakuleli ikubeka kucace ukuthi ke kuyimpoqo ukuba ingane nengane iqale imfundo kuzo kepha laba bathi abanandaba kushuthi nesizwe simnyama abanandaba ne-education iyona nje ngoba if uphela bebulala umsebenzi wasema-daycare of which iwona i-foundation okusho ukuthi lento izo-affect i-education ngeminyaka elandelayo awukho umatric ozophuma ozoba right after the crisis abayiqala manje. UNdunankulu uvumeleke ukuthi bayazazi iy'nkinga zalaba futhi basixoxa nomnyango kuzwelonke. Sonke simi nabo ukuthi bafanele okungcono kunalokho abakutholayo. Izimo abasebenza phansi kwazo fanele zenziwe ngcono kunalezi izimo abasebenza ngaphansi kwazo. Ngoba masithi phela imfundo le esisekelo ile yenkulisa isemqoka kufanele sikubone kusengezenzo lokho. Sineyinselelo kodwa ke ngokwezimali. Esengayibika ukuthi eminyakeni emithathu emine edlule belokhu kunqanyulwa imali kohulumeni nemiyango ithinteka kabuhlungwanyana. Ukubaholela u18 is part of the policy, but there is a new increment eyenziwe uminister kwi-announcement yakhe ekade ikhiphe Minister of Finance ethi izonyuka imali yengane from u18 to 24. So we have not yet implemented it. Uma seyiqala sikhishiwe imali yakhona sizokwenza konke kube standardized because what we are doing we are guided by national. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Luyindida udaba lwe-swimming pool eyakhiwa ku-Ward 55 eNandi eThekwini osekupheleke iminyaka engaphezulu kwemihlanu ingapheli. Lwe-swimming pool kuvela ukuthi ke kwakumele iphele ngo-2018 kanti udaba layo selisengethwe ke iqembu le-DA eThekwini. Le project isohlange eNanda kanti yaqala ngo-2016 okuze kube yimanje yiwona msebenzi osenziwe ngemali elinganiselwa ko-15 million randi owaphasiswa kwisabelo mali sangaleso sikhathi. Lolu ulwazi oluvezwe iqembu DA eThekwini. I-project yaqala ngo-2016 kodwa ke njengoba nibona nje nani ukuthi akukho phuli kunalesi structure kuphela naso esingaphelile kunalesiyana esingemuva kwakuthiwa kuzofaka kusona ama-generator naso asiphelile akukho generator kunalesi kwakuthiwa kuzoba indawo yama-lifeguard nakhona futhi akuphelile so kodwa ke okubuhlungu ukuthi u15 million usebenzile kule ndawo i-council ya-approve u15 million ukuthi usebenze kule ndawo and usebenzile but ucontractor asimazi abafuna ukudalula ukuthi ubani ucontractor number 2 bengamdalula ucontractor
asazi ukuthi wenzeni u15 million. Kumanje kuvela ukuthi kunenye imali ephasisiwe unyaka mali u2025 kuya ku2026 ukuze kuqhutshekwe nomsebenzi wale swimming pool. So njenge-DA sabhalela uSokhabase uZamasokhabase osihlalo wekomiti la community services sifuna ukwazi ukuthi kahle njengoba bethi kule budget ke yamanje ya 2025-26 bafuna u8 million more kule projects bazowenzani ngoba yilo ya 15 million asazi ukuthi bawenzeni so bafuna imali ukuthi kuphinde kuedwenye imali endaweni njengaseNanda ungayibuza umsakazi ukuthi njengoba siseNanda nje singawenzani u15 million eNanda sinawo amanzi asinawo ugesi sinama potholes acela umgaqo wonke kuningi ubugebengu yonke into ziningi izinto esebesingayisebenzisa kulo 15 million kunokuthi kuthatha u15 million ukuthi usebenzile lana esingaboni ukuthi wenzeni kwayileyo pool kwakuthiwa iproject kwafanele usiphele ngo2018-2019 but kuze kube namhlanje nje banibona nje nani kusawumgodi nje ethintwa usekela mphathi walomasipala uDr Vusi Mazibuko ucele ukunikwa ithuba lokwazi ukuqoqa ulwazi emayelana le project wakhala ngokuthi usamosha kulesi sikhundla ngakho akanalo ulwazi olwanele ngezinye izinto ebesiqhubeka kulomkhandlo kuDeba Khosibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngiseNanda eThekwini. Sesibuyele kwesejwayelekile isimo edolobheni laseNquthu lokhu kulandela kombhikisho omkhulu obubanjwe ngabantu bakulendawo bekhala ngokungabikho kwamanzi. Imeya lomasipala uLindo Kuhle Shabalala unxuse komphakathi ukuba ke ulandele imigodi efanele uma benesikhalazo ngoba ke umbhikisho uphazamisa umnotho waleli dolobha. Imeya kamasipala eNquthu uLindo Kuhle Shabalala uthi umphakathi ukhale ngezinto eziningi ezahlukene ikakhulukazi amanzi njengoba bekuqhubeka imashi edolobheni eNquthu. Izolo sithola ukuthi ingxenye ethile yomphakathi oseduzane nasedolobheni ohlanganele wavala imigwaqo yonke engenele eNquthu isikhalo sabo ke bebekhala ngamanzi base ke bekhuluma nendaba kagesi baphinde bakhuluma ngendaba yemigwaqo engalungisekile njoba kade kuneyimvula ezinkulu ngoDisemba noJanuary nokuqhubeka ke kwenyanga njoba de kusehlobo imigwaqo eminingi uqhubeka ngokuthi ukhuthaza kakhulu umphakathi ukubelandela imigudu efanele uma unamamashi. Sikhuthaza umphakathi wakithi eNquthu ukuthi uma ngabe ufuna ukwenza amamatch asemthethweni amamashi sikhuthaza ukuthi kufanele kulandele yonke imigudu efanele abavinjwe abantu mangabe bezokwenza imatch bayabhala incwadi bacele sihlale nabo sibize bonke abathintekayo okubala kubona amaphoyisa senze lokho okuthiwa sibe nomhlangano lokuthiwa we-rapid response sibonisana sithola abaholi bakhona siza ukuthi imashi izobe isukaphi ifikephi sikwazi uba organizela noma sibatholela abantu abazokwazi ukuthi bathathe imemorandum. Uphinde waveza ukuba lokhu kuphazamisa kakhulu umnotho wedolobha. Esikhuthazayo futhi ukuthi umphakathi wakithi uma ngabe ukhala ngezikhalo okhala ngazo asikhuthaza ukuthi kuvalwe idolobha kuphazamiseke umnotho waseNquthu kuphazamiseke abantu abasebenzayo eNquthu bakhona abantu nje basikulesi simo sokuswelakala kwemisebenzi ngalendlela kukhona abantu ngokuphazamiseka kwayizo abangagcina beluza imisebenzi ngeke ngezwe nje kwezinye izikole ukuthi bekubhalwa kukhona izingane engakwazanga ukuthi zibhalwe okusekufanele manje isethelwe iphephelishe futhi okunye ngeke ngakuthola ke ku social media ukuthi nomama laba abayithengisela emgwaqeni baphazamisekile kwalutha ukudla. Kanti umasipala uMzinyathi obhekelela udaba lamanzi uphawulile ngalolu daba ukuthi isimo esenze kwaze kwafika lapha ukuthukuthela ngisho njalo ukuthukuthela kwabantu ngoba siyazi ukuthi amanzi ayimpilo so ukungatholi kwaba amanzi ukwenze saze safika lapha yakade sikho nokho ke angicacisa ukuthi i-strike sayizolo besingakhulumi ngamanzi kuphela ama placards abebhaliwe ukuthi bakhuluma ngamanzi ugesi kanye nemigwaqo
siyathembisa ukuthi lokho abakhulumile ngakho siyafisa ukuthi kube bakuthole ukuze esikufisayo ukuthi umuntu ayithole idingo zakhe zempilo. Kube kuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisenquthu. Siphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukeli busabukele zona indaba ze1 KZN TV sikhumbuze ke bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Ubekweko yokugcina wabulawa kwaMbonambi kuvala umgwaqo ngenxa yeqhwa eKokstad kanti isichotho shiye khalwa ehluhluwe. Ake sibheke ke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 17.78 cent maqhathiswa nedola semelika libo 23.93 cent maqhathiswa nopondo waseBritain libo 20.23 cent maqhathiswa neeuro igolide lona belu $3,329.7 cent ounce welongahluziwe wona u$67.4 cents umphongolo. Ake sibheke ke ngosini yezemidlalo. Kunesidingo esikhulu sokuba isafi iqinisekise ukuthi ke zonke izinhlanga zimelelekile kwiqembu lesizwe iBafana Bafana. Lokhu ke kuvele ngesikhathi ikomiti lesafa livele phambi kweParliamente okunye kokugqame ngenkathi bevele eParliamente kubeke ngeyokuqozwa kwabadlali abangamandiya, amakhaladi kanye nabelungu ekubeni ke kwezinye ezemidlalo ushintsho selibonakala khona kuvele ukuthi ke iqembu lanqoba indebe yeAFCON ngo1996 lahlanganisa zonke izinhlanga zakuleli kodwa muva nje kubonakala ke zivalelwe ngaphandle ekakhulu ke njengoba kunabadlali abangama23 abasanda kubizwa kwiqembu lesizwe iBafana bonke bamnyama ngaphandle kaNozinti kuphela uRowan Williams. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile